Ke sikhulume nawe othi unenkinga yokuthi uma uchama igazi. Njalo uma ufika e-toilet uma uchama igazi. Bese-ke ngesinye isikhathi uma uye e-toilet ufike kungaphumi lutho. Kodwa uyezwa ukuthi lo mchamo uyakushisa la esinyeni. Ukhona la esinyeni. Ukuphethe lo mchamo ukuphethe kakhulu. Kodwa uma ufika e-toilet kungaphumi lutho. Uphume nje into enyane encane. Kuningi ukubanga lokho. Ngeke ngokubala ngoba ngashona ilanga. Kodwa mina ongikutshela kona ukuthi leyo nkinga leyo ungahlali nayo. Iyadamage la esinyeni sakho. Ngakho-ke ikhona imbiza yokulekelela lapho. Uma ngabe uchama igazi noma ngabe umchamo uyakuphatha but mafika e-toilet uphuma into encane. Ikhona imbizo oyiphuzayo kathathu ngelanga. Ekuseni, emini, ntambama, ekuseni, emini, ntambama. Uyiphuze le mbiza ukuze kuphele leyo nkinga leyo yokuthi wena uma uyochama bese uchama igazi. Noma ufika e-toilet kuphuma into encane kubeni uyawuzwa lo mchamo ukuthi ukuphethe. Nikhumbule ukuthi inkinga ngasixazululo ukuze ube inkinga kusho ukuthi nesixazululo.